Nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka nina Babanjwe. Sanibonani. Nazo kuzona indaba zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Owezemfundo udumele ngegilamkhuba ezikoleni. Umhlazi uthi lunamandla Olukaramaphosa. Kanti abanezobuthishela bamasheleko wezemfundo. Siyanemukela kwindaba ze-1KZNTV. Kuphazamiseka abafundi bebanga lakamatikuletsheni ngenkathi ke kugasela igilamkhuba zabaphuca omakhalekhukhwini babo kanye nemali nokunye okuningi esikoleni samabanga aphezulu Georgetown High School esemgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Kube ukuthi ke kugasela abantu abangaziwa kulesi sikole ngomgqibelo kusihlwa ngesikhathi abafundi befunda njengoba ke kuqhubeka ivivinyo zabo zokuphela konyaka. Ngqongqoshe omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser uzwakalisha ukushaqeka ngalesi senzo. Uthe amaphoyisa kumele aqinisekise ukuthi abenzi bobubi bayabanjwa ngokukhulu kushesha. Utshengise ukweseka isikole samabanga aphezulu iGeorgetown High School emgungundlovu ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser kulandela ukugasela kwabalisa abangaziwa ngomgqibelo ebusuku. On Saturday ebusuku bekunabafundi bethu baka matric akade bezilungiselela ukuthi bazobhala i-physics paper 2 on Monday. Behlangene befunda benothisha babo kwangena igebengu zabahlukumeza ngokufuna amafoni abo zabasabisa zaqhumisa konakala nje kakhulu. So ke njengomnyango wesizile ukuzokhuza umhlola owenzekile sizobheka nabantwana bethu ukuthi banjani ngoba phela kufanele namhlanje bavuke babhale again. uFraser uthe isikole sinaye unogada kepha naye wakhonjwa ngesibhamu ngalesigameko. Lesikole esikusona sine security yomuntu khona, sine security yama alarms konke nje kuyindawo secured for abantwana bethu. Kodwa lezi gebengu zinqamule ucingo zangena ngenye indlela zazobamba lona isecurity zasebenzisa lona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi inkinga esinayo inkulu kakhulu. Ingakho sithi laba ba well trained njengamaphoyisa abasondele ezikoleni zethu sikwazi ukuthi sizakale. Kodwa okukhulu kunako konke umphakathi akube yiwona ozosilekelela ukugada izikole zethu. Abafundi bakwazile ukubhala isivivinyo sabo namuhla yize bephazamiswe yilomshophi ngesikhathi besafunda. Sikwazile ukuthi sibathumelele abaka social services ukuthi beze bazobalekelela. So kusho ukuthi ke usizo lo therapy lukhona and abezogcina ngokubalekelela namhlanje kuphela. Bazoloku bebuya nje balokhu bebasiza sizosondela kakhulu kubona nathi njengomnyango ne-district izosondela kanti futhi nesikole ke sesikhulumile kakhulu nabo nathi ke sizoba abantu nje abakhona ukuzobona ukuthi kwenzakalani. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uThenjiswa Ngcobo usiqinisekisile isigameko. Amaphoyisa asePlesisleya aphenya icala lokubamba inkunzi elenzeka mhla ka-13 November 2022 ngabo 12:15 ebusuku. Kusolakala ukuthi ngalo lolu suku kwangena amadoda amane esikoleni esikwadambuza. La madoda abesesabisa othisha kanye nabafundi ebakhombe ngezibhamu. Labasolwa babesebethatha amaselula awu-20 kanye nesikhwama semali. Kusolakala ukuthi baqhekeza ingidi kuze bakwazi ukungena ngaphakathi esikoleni. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube kisemgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi emva kokuhlala komhlangano wesigungu esiphezulu sikazwelonke kuKhongolose nalapho kuhlaluke khona ukuthi amanye amalungu aleli qembu athi akehle esikhundleni uMengameli uCyril Ramaphosa kubukeka kuhla ngokuthi ulimeseka kuyilona onamandla kakhulu njengoba uMengameli engazange ehle esikhundleni. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV uDokotela uShamase uphinde waveza ukuthi okunye kokuqapheleka ngalo mhlangano ukuthi labo kuyibona abaphakamisa ukuthi uMengameli eshenxe esikhundleni nabo bavele bagaqeleke isikhundla ongodwa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma kanye noLindiwe Sisulu.
Kuhlukene imbono kubuholi bukaKhongolose njengoba lenhlangano ibisingethe umhlangano wesigungu esiphezulu phecelezi NEC eGoli ngempela sonto. Kulomhlangano ugqamile ukuphawula kwalabo abagaqela isikhundla sobumengameli okungodokotela uNkosazana Dlamini Zuma kanjalo noLindiwe Sisulu abaphakamisa ukuthi umengameli weANC uCyril Ramaphosa akashenxe esikhundleni ngodaba ulithinta imali eyalahleke eplazini lakhe iPhalaphala Farm. Njengoba kubheke ukuthi kozibandlela uKhongolose singathi ingqungquthela ukukhetha ubuholi obusha, umhlaziyi wezepolitiki uthi uhlangothi lwaCyril Ramaphosa lukhombisa ukuba namandla kakhulu. Lokho akusho lutho okungako ngoRamaphosa ngoba cacile ukuthi uhlangothi olihamba naye luyaphumelela futhi linamandla ngoba akakwazanga ukuthi ashenxe njengoba kusade kukhulunywa kwi-NEC. Okwesibili makufikwa laphayana ubonakala ngathi akekho ozomelana naye. Kuzokhumuleka ukuthi bathatha sebephumele obalo ukuthi bazongenela umbango wesikhundla sobumengameli okuCyril Ramaphosa, uDokotela uZweli Mkhize kanjalo noDokotela uNkosazana Dlamini Zuma. UShamasi uthi kubukeka kungelulu ukuthi lolu phenyo oluqhubekayo ngomengameli lusheshe luphele. Okuye futhi fanele sikukhumbule ukuthi akajajiwe iNPA, akajajiwe akalandelwa iSU, SIU akalandelwa ilutho. Kuseyuphenyo nje mhlambe into engahle yenzeka emva kuba esekhethiwe kube khona abantu abamlandelayo ngoba phela ukuthi he has something to answer uyimisele ukuthi ashenxe esikhundleni. So ke mhlambe ke angiboni kuyinto engaba ngoba ama process amade la angiboni kuyinto engenzeka manje mhlambe ngase yenzeke ngale kweconference. Ukuhlona phakathi eqenjini kaKhongolose akusiyona into entsha nje kuba njalo makuzoba nengqungquthela ukukhetha ubuholi kuba nokuhlukana phakathi ngokwembono. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Intshane ezequ zobuthishela imashela emahhovisi omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal eMgungundlovu ikhala ngokuduva emakhaya ekubeni ifunde yagogoda. Laba bathe bafuna lo mnyango uvale uhlelo lokuqashwa kwabantu abalekelela othisha ezikoleni bathi lena nje indlela yokuchaphaza. Okunye abakhala ngakho ukuthi kabasaqashwa othisha abaneziqu gcina sekusebenza laba abangenazo iziqu kepha abanomatikuletsheni kuphela kube yibona abafundisa abafundi. Bathi bafuna kungqongqoshe omnyango wezemfundo kulesifundazwe uMbali Fraser abachazele ngohlela angaba ke nalo. Babuthana ke edolobheni eMgungundlovu besuka ke endaweni ezahlukahlukene zesifundazwe bathi ke bazoqhubeka kuze kube izikhalo zabo ziyaphenduleka. Bakhala ngokungaqashwa abantu abasha abaneziqu zobuthishela. Bathi uhlelo labasizi bothisha ama-teachers assistants liqeda umsebenzi. Sicela uMEC amise iprogram yama-EAs ngoba labantwana bekho qualified bavala izikhala zethu njengothisha abaqualified. Sihlele emakhaya asisebenzi. Okwesibili sicela ukuthi age restriction indaba ka35 years asisayicela ngoba uqualify at25 uyahlala u10 years awuqashwa bese bekutshela ukuthi at35 awukwazi ukuqashwa. Okwesithathu siyacela bandlu MEC ukuthi indaba ye-app bandla i-database ngoba asi-understand ukuthi isebenza kanjani. Abekho abantu esikesezwa bethi baqashiwe through i-database. Instead sibona umuntu esesebenza abawakhiphi kwakhipha ama-post. Uyahlala kwi-database mawuthi uyangena futhi submit izinto isithi qala phansi futhi. Okusho ukuthi isibuyisele emuva. So yiloko okuyikona kusemqoka esikucelayo. Sicela ukuthi akumise konke lokho. Aqashwe othisha abaqualified. Omunye ohlezi ekhaya uSiboniso Dumakude uthi umnyango awunalo uhlelo lokuvala izikhala kunalokho uqasha abantu abangaqeqeshiwe. Labantu abama EAs ama educators assistants labo bantu bano matric, some of them bano grade 11 bangene lapha with an intention of being ama GAs labo bano grade 11, but we find them in some areas bekwazi ukungena emaklasini to partake indaba ye-duty load from labo thisha banama comorbidities. So labo bantu labo sithi thina says ukhona uthulile izinyunyana nikhona nibakhulu nikhuluphele nithulile anisho ngolutho. So sesithathe lethuba sabona masingayilweli kophela 15 years to 20 years singazange sayilokotha indaba ye-employment awucabange uretire ungakazi ube employed because of age. Yabo siyakhula but asinakiwe lokho ekuproduce othisha more than teachers more than a million each year, but kunama millions abhuquza emakhaya. uMbandwa uthe ubuthishela buyafundelwa
wathi izinga lemfundo liphansi njengamanje ingoba abekho othisha abaqashiwe. Enye into eyenza ukuthi izinga lemfundo yethu lehle ilokuqashwa kalama EAs ngoba awekho qualified. Grade 12 akakufundela ukuma phambi kwengane. Okwesibili engakufundele akakwazi ukunderstanda ukusebenza komqondo wengane. Akayifundanga psychology. Uma ezothathwa kuthiwa uzofundisa yini azoyifundisa ingane. Ingakho izinga lokufunda lisehla nabantwana begcina bengaphasi kahle esikoleni because bafundiswa abantu abangawazi nomkhokha abangena kuwo. Umnyango wezemfundo uthi awunalo ulwazi ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube Kisimgungundlovu. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya futhi nezinye zindaba zethu. Asibonge nina besilo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona esithi izindaba ehamba phambili namuhla. Owezemfundo udumele ngegila mkhuba ezikoleni. Umhlazi uthi lunamandla Olukaramaphosa. Kanti abanezobuthishela bamasheleko wezemfundo. Abezikhungo ezibhekelele ukufundisa ukushayela esifundazweni KwaZulu-Natal bathi bakhathazekile ngokwenyuka komkhonyovu wenzeka lapho kuhlolelwa khona izincwadi ezokushayela. Khulumela inhlangano bezikole zokushayela iKZN ubumbano Driving School Operators Association uMzwandile Zondi uthi kabangabanzi ukuthi lo mkhonyovu imbangelo kwanda kwengozi emgwaqeni kanti bakhathazekile njengoba sokuyisikhathi samaholiday kuphela konyaka. Ugagasho usho kanje nenkulumeni abenawo nezikole lezindaba ulandeke isigameko sokubanjwa kwabantu abathathe esikhungweni kokubala kusona ke Phayindani bebhalela abanye izincwadi ze-learners license. Abezikhungo ezifundisa ukushayela esifundazweni KwaZulu-Natal bayayiqhalelanisa nomkhonyovu ovundululwe abophiko lwezomthetho eMnyangweni wezokuthutha esifundazweni. Lokhu kulandela ukuboshwa kwabantu abathathu abasolwa ngokubhalela abanye ivivinyo zokuthola izincwadi zokushayela. Akuyona into esiyesekayo, akuyona futhi esithanda ukuthi siyibone yenzeka ngoba kuphazamiseka abantu abasuke befunda kuthina, befunda ama-learners mase befika mhlambe estage sivaliwe ngenxa yokuthi kwenza uphenyo lento esuke yenzakalile ngaleso sikhathi. Sekuyaphazamiseka njengamanje sihleli ne-padlock yokuthi uma umuntu ezobhalela nazo lento isikhathi eside lento esingayithanda ukuyibona yenzeka. And asigqugquzeli ngempela ukuthi siyibone lento yenzeka. Sicela nje umnyango wezokuthutha ubambisene nathi imboni yama-driving school ukuthi kwesilwe nalesi sihlava lesi ngoba sayilimaza kakhulu imboni yethu yama-driving school. Kubikwa ukuthi sekunesikhathi umnyango wezokuthutha esifundazweni ulandela lo mkhonyovu owenzeka ezikhungweni eziningi kubalwa ke iPinetown, iSehawick kanye naseCamperdown. Ukuboshwa kwalaba kuholele ekutheni ukhoxiswe izincwadi ezingaphezulu kwama-20 okusolakala ukuthi zinogcobho. Abomnyango wezokuthutha bathi ke bazolwisana nalomkhuba njengoba bekholelwa ukuthi unawo umthelela ezingozini zomgwaqo. Laba basolwa baboshwe ngemuva kophenyo nzulu olenziwe esikhungweni silapha eMaran Hill eCamperdown nakwezinye izikhungo esifundazweni. Kube sekuphoqa ukuthi ama-learners licenses awu-20 akhanselwe ngoba kutholakala ukuthi atholwe ngokungekho emthethweni. Laba solwa bebefike bengene endaweni bebhalela umuntu i-learners bese lowo muntu esethola i-learners esephasile ebakhokhela. Umkhuba ke lo esifuna ukuqeda nyaka kuzona zonke izikhungo zethu. Ingakho sizokwenza isiqiniseko sokuthi lolu phenyo liyaqhubeka kuzona zonke izikhungo baboshwe laba benza lokho noma ngabe bavela kuma-driving school noma ngabe kuthiwa yilaba abafaka izicelo noma ngabe kuthiwa abasebenzi bethu okuyibona abahlola abasebenzi sifuna baboshwe laba bayatholakala bayingxenye lomkhuba. Ungqongqoshe uHlomuka useyalele ukuthi siqine kakhulu isandla ngoba unenkolelo yokuthi ungabi khona kwabashayeli abasezingeni noqeqesho lwanele kuyingxenye futhi kunesandla ekutheni kube nenhlekelele zengozi nokufa kwabantu emgwaqweni. Njengohulumeni wesifundazwe siyimisele ukuhlenga imiphefumulo yabantu nokunqanda ingozi eziningi engenasidingo ezenzeka emgwaqweni yakithi. Ngakho ke isiqalo sakho uqinisekisa ukuthi wonke umuntu osemgwaqweni ukufanele ukuba semgwaqweni, wonke umuntu onencwadi ukufanele ukuba nencwadi zokushayela. Ngaphandle kokuvundululwa kwalomkhonyovu kunokusabela ukuthi isiteleka esibonakala esifundazweni eMpumalanga nalapho ke abanikazi bezikole ezifundisa ukushayela bebebhikishela ukukhuphuka kwemali yentshontsho lokuphumelela ivivinyo singase sikapekele nalesi sifundazwe. uZondi uthi ke okubonakala lesi sifundazwe kulishwa futhi kulihlazo kakufanele.
Namanje siyayikhaba ngenyawo zombili. Akuyona into thina esikholelwa ukuthi fanele yenzeke. Ngoba thina njengoba singabantu bemboni efundisa ukushayela, sinezimoto, sinabasebenzi sibaqashile ukuthi besisebenzele. Ngenhloso yokuthi sikwazi ukubahole nabekwe ngenhloso ukuthi bekwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Uma manje sekuzoba nezindlela ezilula zokuthi itholakala ama license, okusho sekukufa kwaleli business lethu. Lezi imoto esizithengayo nabantu sibaqashayo asisezobabeka isidingo sokungaba nemoto eyodwa uhambisa intshontsho lakho umuntu athole ilicense. Lokho asikweseki, asikuvumelani nakho. Sikuzwile lokho kwenzakalile esifundazweni saseMpumalanga abafowethu esingeke sizisho ukuthi sinabo embonini. Asithathi ngokuthi abantu abasembonini laba sithatha ukuthi mhlambe ngama fly by night noma abantu abasebenzisanayo nama examiner angaleyo ndawo abapromoter lento lena abenza ukuthi namhla ibukeke kube ngazuthi umsebenzi wama driving school kanti akona umsebenzi wama driving school. Leyanto lena isiphoxile isidumazile futhi nje siyafisa ukuthi ene kube khona inyathelo ezithathayo ngaleyanto leyana njengaleyana eziyaphambili. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Babhekane nengwadla yokudiliza izisebenzi abalimi bakabanana basogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal abakhala ngokuthi umkhiqizo wabo kawusathengiseki ngendlela abekade beyijwayele kulandela ukwanda kwemikhiqizo kabanana evele emazweni kangaphandle. Khuluma neziko lezindaba uSiyanda Khumalo uthi sebephoqelwe ukuba badilize izisebenzi ngoba kabasayenzi inzuzo ebikwazi ukubhekana ke nezindleko ukuthi babhekene nesimo la khona bengasakwazi ukudayisa kubanana ngenxa yalo oqhamuka emazweni angaphandle. Omunye wabalimi abasogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uSiyanda Khumalo uthi ubuhlungu ababhekene nabo obokuthi badilize izisebenzi ngoba imikhiqizo yabo ingasahambi ngendlela ezimakethe njengoba bephazamiswa ubanana oqhamuka emazweni angaphandle. Sinenkinga njengamanje ngoba sinobanana omningi oqhamuka emazweni angaphandle. Amazwe afana noMozambique, oSwaziland, koGhana maningi nje ahlukahlukene. Lo banana usinika inkinga ngendlela ukuthi asisakwazi ukuthi ubanana wethu siwufake emakethe ngoba kunalo banana oqhamuka kwamanye amazwe and njengoba uqhamuka kwamanye amazwe use bawudayisa ngamanani aphansi ngendlela esimangaliso. Manje lento eyenzakalayo isibeka engcupheni thina njenganabalimi ukuthi asisakwazi ukuhlangabezana nezindleko kumele sibhekane nazo izanyanga zonke. Sisesimweni lapho manje kumele sidilize abasebenzi ngoba abasebenzi asisakwazi ukubakhokhela. Uveza ukuthi sebezamile ukukhuluma nomnyango ngalolu daba kodwa namanje abakaluthola usizo. Manje sisesimweni la sesingasakwazi isho nokudayisa ubanana. Sisesimweni la ubanana ubolele emasimini ngoba abantu abathatha ubanana ngamavan beyakudayisa emadolobheni abasakwazi ukudayisa ubanana. Sisesimweni nje le asisakwazi ukukhokha imali emabhenki asalale shona nobuthongo ebusuku ngoba sazi ukuthi ke inkinga esibhekene nayo sizoyisombulula kanjani. Sikhulumile nohulumeni sicela usizo ukuthi nayi inkinga njenganabalimi sibhekene nayo kuqhamuka ubanana wakwezinye indawo sibe sinawo ubanana le South Africa. Omunye wabalimi uthi inzima lento kabanana oqhamuka emazweni angaphandle ngoba iphazamisa imikhiqizo yabo ngalendlela yokuthi abasebenzi baseplazini ababalelwa ku-27,000 bangase balahlekelwe umsebenzi. Ubanana ovela eMozambique neZimbabwe uyayibulala industry yethu. Manje le industry yethu yobanana iqasha ngama government figures abantu ema-farming abangu-27,000. Abona abantu abasebenza ema-farming. Shuthi ke manje medilika lento kuzophelela umsebenzi wa 27,000 umsebenzi wabantu. Ningabantu abazohlupheka ngalento enzekayo evela ubanana ovela eMozambique. Uthinta umnyango wezolimo kwisifundazwe uveza ukuthi basazobuyela kuthina basaqoqa yonke imininingwane ngalolu daba nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezemvelo esifundazweni nawo ucele yonke imininingwane ngalolu daba kodwa kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuzamando sicele ngisogwini.
Umsunguli wesivananda World Peace Foundation Olukaramaphosa uthi afisa ukubona ke kuqhubeka ubumbano phakathi kwezinhlanga ezahlukene kuleli njengoba kwakwenza ke isilo kuzolithini kaBheka uZulu ebumba isizwe singacwasi ibala lamuntu. UMabheka usho kanjena ngenkathi ke kubungazwa usuku okwangafika ngalabo mdaba wasendiya kuleli. Lo mcimbi ubuhanjelwe ke ngabantu beyinhlanga ezahlukene kanti ke kuhlose ngawugqugquzela uzwana phakathi kwezizwe ezahlukahlukene. Olukaramaphosa Zulu Ramlachman uncome amagalelo esilo esisanda kwebuza isilo umdlokombane ngokwakha isizwe esingacwasi ngokobuhlanga. Olukaramaphosa uthi uyafisa ukubona zonke izizwe zibumbana ziba yinto eyodwa. We have people from all walks of life, from the Indian community, from the white community, from the Zulu community. We are all gathered as a nation. We really want to foster good relations and want everybody to work together and understand that we need to build a nation by upholding one another's culture. I am a South African of Indian origin, but I'm Zulu, being part of the Zulu nation, Zulu monarch, Esikoleni Lunamandla, wonke, Bethan Pumas Pewin, Bayete and Jongomban, namhlanje sikhumbula in Jongomban, because he always wanted one nation and he always wanted peace and harmony amongst us all. Umeya kamasipala iKing Cetshwayo umhlonishwa Thami Ntuli obe yingxenye yalomcimbi uthi ke kubuyisa ithemba ukubona umcimbi walolu hlobo lapho ke kuhlangenwe khona ngenjabulo ikakhulukazi njengoba kuhlasele isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kulelizwe. Sesinegameko ezimbi thina ehlale sizizwa lapha ebikwa kwabe indaba zabantu udlame olubhekiswa abantu besifazane naseyinganeni ubulawo kwabantu. Kodwa uma kukhona inhlelo efuze lezi zibuyisa ithemba ngoba uma kukhona la kusahlangana khona udanswe kuculwe kube mnandi abantu behlangene ngobunye ngothando. Yona nto esifisa ukuyibona yenzeka njalo. Hayi la ikhingcetshwayo kuphela nakwezinye indawo la esifuna sakithi KwaZulu-Natal siyafisa ukubona lokhu kuyinto ekhombisa ukwemukelana ngoba imiphakathi iyadinga ukuba ithole inhlelo efuze lezi la khona ekuzokwazi ukuthuthukise ukwemukelana nje ebantwini. Sithokoza kakhulu nje kekhingcetshwayo kuba ingxenye. Kanti inxusa labomdabu wasendiya belihambele umcimbi uThelma John David wenanele ngamazwi afanayo ekhuthaza ukuzwana kwazo zonke izinhlanga. Both our countries have come through this long journey of the walk towards our freedom, and it is something that we celebrate together. Be it in our festivals, in our dance, in our music, it is something of oneness and unity for all of us. It's also something that we will be celebrating next year in our G20 as one world, one family and one future. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeRichards Bay. Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke izona ehlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Owezemfundo udumele ngegila mkhuba ezikoleni. Umhlazi uthi lunamandla Olukaramaphosa. Kanti abantu nezobuthishela bamasheleko wezemfundo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R17.28 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu R20.34 kupondo yaseBrithani libe ngu R17.85 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,762.25 ounce kuthi intengo engahluziwe ibe ngu $95.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Imamelodi Sundowns ibuyise induku ngokukhulu ukushesha ngenkathi ke ibhaqabula kabuhlungu Orlando Pirates ngamagoli ke amane eqandeni kumqhudelwano eCarling Club Cup obudlalo kokuqala ngamaqembu amane avotelwe kakhulu kuleli. Isikhulu ke sabaxhaswa Anrust uthi kabalandeli basazoqhubeka nokubamba iqhaza ngonyaka kozayo yize lo mqhudelwano uzobe kusudlala ngamaqembu ayishumi nesithupha agijima esigabeni seDStv Premiership.
Emva kokuba umqhudelwano weCurling Black Label Cup ubudlalwa zinkunzi zaseSoweto kuphela kuyi-Orlando Pirates kanjalo neKaizer Chiefs, kulonyaka udlalwe amaqembu amane okuyiwona avotelwe kakhulu. Kanti ngesizini ezayo uzodlalwa amaqembu ayi-16 agijima esigabeni se-DStv Premiership. Isikhulu kule nkampani, u-Annie Rusty, uthi abalandeli basazoqhubeka nokubamba iqhaza nakuba lo mqhudelwane uzobe usudlalwa amaqembu ayi-16 ngesizini ezayo. We want to have fans involved and enjoying something new. That's what we at Curling Black Label believe strongly in. Will there be something next year? Absolutely, there will be something next year. Lo mqhudelwano obuhlanganisa iSundowns ehlula amaZulu ngamagoli amathathu eqandeni ugcine unqotshwe yiDowns ngokuhlula iPirates ngamagoli 4 eqandeni. iPirates iyo komanqamu emva kokuhlula iKaizer Chiefs sekukhahlelwa amapenalty ngo-6-5. Kanti amakhosi wona alala indawo yesithathu emva kokunqoba sekukhahlelwa amapenalty ebhekene namaZulu FC emidlalweni obekukhahlelwa amapenalty kuwona kuphela. They deserve the victory today. I think there was a lot of hard work put in behind the scenes by everybody involved from senior management. Ngakolunye uhlangothi umqeqeshi wosuthu Roman Falls kanjalo noweBucks uJose Rivero bathembisa ukuvuka abasithathe emva kwesibhaxu abasitholile. At the end of January, okay? After we go back into the league and we're ready, especially on the physical standpoints, and our capacity to create offensive and to have more runs going forward offensively and to create more movement of the ball is going to improve, we'll be in a better position to execute what I want us to do. To play better, whatever it means to play better for us. I mean, we need to be better in every department. We need to be better in every scenario. We need to be better when the opponent is pressing high. We need to be better when the opponent is sitting on their side. We need to be better when we cannot dominate the game with the ball. We need to be. Abalandeli badele izulu ebelina ukuzothamela lemidlalo eqala ekseni yaphothulwa ntambama enkundleni iFNB Stadium eGoli. Ezindabeni zi-1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo eNazareth eGoli. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina benyathe emnyama kanti abejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela kwamzimvu umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.